is a blessing, Jesus, from above. It and your day, and one full day. This day is a blessing from above. lokho bekwenziwa lapha nasezulwini bekwenziwa. Ubuhlungu in these days imshado esingena kuyo bangena namhlanje kusasa bayaphuma.
ngezathu sokuthi bangena emshadweni yabo uNkulunkulu engekho kuye. Genesis 2:18. Ujehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Kuyichilo nje nehlazo ukubona indoda ehlala yodwa. Isize yadlula neminyaka. Wathi nje wawuricha u40 wadlulwa ngamlabo sekunehlazwana. Ukuthi wayi kungahlangani. Ngoba lithizwa kukuhle. Ukuthi indoda ingabi namfazi. Akukuhle. Kusho uNkulunkulu. Kodwa inkinga lapha eke khona. Awukwazi ukuyikhethela ngokwakho. Eminye imishado esibona ama-divorce anda lapha emhlabeni bakhona kodwa abazalwane u-80% emhlabeni wonke u-80% amaKristu emhlabeni wonke u-80% bangamaKristiyan but futhi iphesenti elikhulu kumaKristu lapho kudivorcewa khona. Ngezathu sokuthi abantu uma bengena emshadweni bangena uNkulunkulu engekho phakathi. Noma usufika isikhathi sokuthatha awuyithatheli wena umema umnikazi wabantu kube uyena ozokhethela. That's why eminye imishado ishayekile ngenxa yokuthi abantu bashiya uNkulunkulu awuyithatheli wena umema umnikazi wabantu kube uyena ozokhethela. That's why eminye imishado ishayekile ngenxa yokuthi abantu bashiya uNkulunkulu bayoyikhethela ngokwabo. Ngiyangizwa kodwa leli bani uthi uNkulunkulu akukuhle ukuba kubonakala into ehlale yodwa. Hallelujah. Akukuhle ukuthi into ehlale yodwa. Ayibona Nkosi. Uma liqhubeka kizwi. Thank you Nkosi. Maqhubeka izwi lithi ngiyakumenzela umsisi. Hallelujah. Ayengaye. Hallelujah. Esigabeni konke wasiphila. Thabani kuze kufike namhlanje uzoba ubaba. Esigabeni usiphilile. Sifikile isikhathi sokuthi ukhambile ilwane. Uyikhambile ilwane ngokwehlukana kwazo. Wayikhamba imkhombe khona bekuqhamuka. Nawe uyitshela ukuthi kuzoba inkosikazi kanti usahamba njengoAdam. Nikhona nto bazalwane. Abanye abantu bayibedlule ezingeni kanti usaqamba. Uthi uyitshela ukuthi kusewuye kanti usaqamba ukuthi umkhoma ke lo. Hallelujah. Kodwa usaqamba ukuthi ayike ufishike lo. Ngoba usaqamba uyeza lo zodwa khamba ukuthi lona inyama yenyama yami lona ithambo lamathambo ami. Hallelujah. So yonke leminyaka obuyinqamula ukuqamba kwase kwafika leli la khona seqhamuka inyama yakho ngoba ubese qhamuka uyamuzwa. Likhona leli bani abantu ohlala besalapha ingakhathaleli kuningi ayino inhliziyo bekukuningi bekufise ngabe ngiyabona kukhulu kodwa uNkulunkulu uthenga kuhle khona lokho ngoba imishado evamise ukuliswa njengayena inyongena kuyona iyimishado esuke isibusiso kuNkulunkulu osuke usulindele ubufakazi obusho ukuthi sathi sishada sabhekana nezimo ezo1 2 3 uma seningale uNkulunkulu kanti sezodlulela izinto into ebalekile mthando umkakho umuntu esifazana akakwazi ukuthanda. Nikhona mazala ungathatha izwi silivule Genesis 2 sambule umuntu esifazana akakwazi ukuthanda kodwa wazi ukuthanda. Iproblem ubona imishado ibhidli kaDokotela abantu basuke bafuna ukuthi manje umuntu esifazana athande kunezinto umuntu esifazana engakwazi ukuyenza ukuthanda uwena ozokwazi ukuthi umthande umuntu esifazana spoil uyanaka umuntu esifazana ngoba unezinto eziningi ubhizi umuntu esifazana uyadinga banezidingo laba bantu. So njengoba usongena kulesi sigaba yazi ukuthi usuzongena esigabeni uzomnakekela umthando bathanda uspoil umuhle ngoba uNkulunkulu kwenzile uyabathi ukubhaka ngelanga yokumenzela izinto ezinhle lapha koAfrika. Uthi mayilungisa ufike usumbekele usufudumeza amanzi ebhavini usezongena nje ubeka amakhandlela izinto ezinhle ziyenziwa kujatshulwe kube kuhle ngoba it's very important ezinye zezinto ezishaya imishado yabazalwane bavutha base bavuthe nalapho kumele bekavuthwa khona kumiswa yonke into ngendlela. Because